Ndlela zemhlophe nina besilo nina bembulo inibingelele ngiphinde namukela ohlelweni lethu Isiqale Media Production. Ngicela mbukele ukuthi mungumusha le channel ningakhohlwa ukucinezela i-subscribe button kanye ne-notification bell khona mbukele lethu omusha uma kwenzeka sikhiphe ngevideo izoba ngokuqala uzokwazisa ngaphandle babukele besinimoshe lesikhathi asivele ehlala odabeni esize ngalo esiniphathele zona namhla zithi kusho ubuyile phansi kaMdumazi noNjoko kuqhuma umntalapho nxazonke ayikho inkunzi efuna ukugoba uphondo. Nanoma ubani uthi yena angeke aze akwazi ukuthobela umthetho wenye indoda. Le ngxabano phakathi kukaMdumazi siyazi sonke ababukeli into endala ekade yaqala. Bazamile abantu abaningi bethi bazama ukuyilamula, kepha imizamo yabo yayifana nokuthela amanzi emhlane wedada. UNjoko ey'nkundleni zokuxhumana namhla ko-Facebook ubhale ukuthi yena angeke aze ahlule uMdumazi. Ube esebuza futhi ukuthi uMdumazi uthi uyiqhawe njani ngoba phela akwazi ukuthi ethe iqhawe benengoma i-hit song yakhe inama-views angaphansi ka-500,000. uMdumazi akapholisanga amaseko ababukeli bethu. Ube seyiphendula zonke izinto ebey'shiwo uNjoko wayifaka zonke iy'nduku enyameni. Ube esethi yena angeke futhi akusafanele aqhathanise nalo mfana senkandla kunguye uNjoko ngoba sazi sonke ukuthi uNjoko akakwazi ukucula. Akafuni yena uchithele isikhathi sakhe. Wabe sethi sonke siyazi ukuthi uNjoko akakwazi ukucula, uyamemeza nje e-studio ephathise uproducer ngekhanda. Ukhumbule mbukele ukuthi konke sikushoyo la akusuke emakhanda ethu, sikhuluma into esuke ishiwo amaqhawe noma isuke ibhalwe ibona ey'nkundleni zokuxhumana. Mbukele ethu sesicela ukuthi sihlangane kuma-comment section size uvo lakho ukuthi wena ubona kanjani le mpi yalamaqhawe amabili singenza kanjani ukuthi ilamuleke.